Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni enobuciko nomnyunyiyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidondolozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngifisa nje ukuthi 2 Corinthians chapter 4 verse 17 uverse 16 no17 ngakho asidangali kodwa namabhubha umuntu wethu wangaphandle owangaphakathi wenziwa musha imihla ngemihla ngokuba usizi letho lululana olungolomzuzwana kuyasebenzela isilanganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo phakathi ilawo mazwi nje ngibona ukuthi mndeni noma ngathiwa niluza lungakanani usizi kodwa umpostoli Paul uthi lululana uma liqhathaniswa nenkazimulo esibekelwe yona usho ukuthi noma ngabe ubona ngathi kuzozufa wena manje ubulayo ukuthi udabukile kodwa umpostoli Paul mayebeka inkazimulo ngapha bekusizi lolo luxakile ngapha ulibona lululana uma liqhathanisa nenkazimulo uNkulunkulu andiduduze ngicela ukubiza isikhulumi sokuqala ngamukele umphathi wethu emsebenzini uMsibongo sephakathi kwethu ngibize isikhulumi sokuqala ubaba okuyena obezokamukela ihambeli akaphumelelanga ngakho ngizocela ukuqala ngo senior producer mandate ubaba uMandla Mdletshe eze ngaphambili uzosala sekwenza kokubili lokho engikushoyo akhulumele ke umkhakha wakhe abekele wona aphinde futhi asemukele njengehambeli ngizonikhulula futhi bathandekayo ukuthi manifuna ukuhlabelela nihlabelele in between ukuze siqhubeke nokuba senkonzweni kungabe sengathi abantu abasuke bezela phambili kuphela ngolesibili bangisukumise ngeyingoma engangicula kakhulu ngisemncane nami lapha esontweni ngabona ukuthi kusho ukuthi kunobizo ukuthi sefuneke ngibuyele esontweni ngokuphelele Jerusalem the city Jerusalem the city
ebandleni ngithi ukuthula ebandleni sanibonani. Mhlambe kuhle ukuthi sibingelele bonke esinabo endlini. Sibingelele lapha phambili umfundisi uZulu nokuyena wangi-interviewa ngo-1999 mangizoqala ukusebenza ukukhosi indaba ezitha. Kanti ngibona nomunye umntwana futhi uMageba uNhlakanipho Zulu uqala ngama-veteran nje indaba ezitha. Asebephumile la emsakazweni. Bese-ke kuba umphathi wethu okuyena osiphathele isiteshi, kuba umphathi wezindaba engimbona lapha emuva ubaba uBusani Mthembu, ubaba uNjilo. Bese kuba-ke ibona esithi sizobaduduza. Sizoduduza abantu. Siduduza thina nathi sishonele. Kodwa kakhulukazi-ke umndeni wakwaNdaba sibonga kakhulu kumama, umama uNdaba. Ngiyakhumbula ukuthi khona usisishila owayedume kakhulu la emsakazweni. Uthe mayihamba usisishila kwaduma usisithembi abakwaNdaba. Usisishila kwabumama kaBonga, usisithembi unkosikazi kaBonga. Sasibaza nje bedumile babengapheli second floor amagama abo. Ngixoxela yila nanidunyiswe yini. Nomndeni wonke wakwaNdaba khona, nomndeni wakwaMkhize abakhona, nomndeni wakwaSithole abakhona. Sizwile ukuthi uBonga ubeza la kulezo ndawo lezo nonkosikazi ubeza kulezo ndawo. Nabakwamhlongo abakhona la kusuka kuzalwa khona usisithembi. Kuthiwe angisale sengamukela ngoba ona noza kwethu bonke sinabo ngiyanibingelela boza kwethu. Kuthiwe angisale sengamukela ngoba uMapholoba okuyena obe original operations manager akekho njengamanje ngoba manje usephethe abanye original operations manager ku-SABC yonke. Usethe ukuthi thuthu mangithola-ke ngo-information enginayo. Sizokhuluma ngoBonga Ndaba, Kenneth siyabonga Ndaba. Sikhuluma ngaye bathe mabebhala osisiphelisa bethi sizo-celebrate impilo yakhe. Ngicabanga ukuthi kuhle kakhulu masisho njalo sizo-celebrate impilo yakhe ngoba vele sebembekile ngoLwesibili endlini yakhe yokugcina. Sesizojabula nje thina ukuthi hayi siyabonga kakhulu emndenini wakwaNdaba ukuthi basiboleke yena sazosebenza naye. uBonga uqala ekhaya ngonyaka ka2003 mangithola ke nakhona ngitshela uPhumeza ngoba ngisakhumbula uPhumeza usakhumbula kahle ngoba besebenza naye ndawonye 2003 ngitholile ukuthi la besebenza khona efundisa khona abaqala ngo2002 kusho ngonyaka olandelayo wasezosebenza ngapha e2003 enza kakhulukazi inhlelo zezemfundo inhlelo zakwa education iminyaka eminingi elokho esebenza kakhulukazi enhlelweni zalapha ntambama phakathi kuka9 no10 ebusuku yena kubebheka kakhulu ke egxile enhlelweni zokusiza othisha ebizwa ukuthi educator developer aphinde enze inhlelo ze-learner support zokusiza abafundi aphinde futhi enze inhlelo zika civic education la ekhuluma khona nje nomphakathi wonke izona inhlelo kade ebhekene nazo kakhulu usebenza isikhathi eside baningi abantu esingababala abanye sebengo-HOD abanye sebesey'khundini ezahlukahlukene esaqala nabo la eminyakeni eminingi edlule bengothisha nje abajwayelekile befika bezofundisa la ngoba njalo uma sisebenza nothisha-ke abasezingeni eliphezulu kakhulu. Bekusebenzeka kalula kakhulu noBonga njengomuntu obe nenhlonipho bakhulumile kakhulukazi-ke nasemngcwabeni wakhe ukuthi ube umuntu ohlonipha kakhulu. Bekuthi noma sithintene ngokomsebenzi avela athi ayisort Butmandla ngizokulungisa lokho akulungise bekulula nje ukusebenza naye. Into ebesiyibanga noBonga kakhulukazi esiyibanga nje impela kwazi ngoba sekugcineni izinto ze-technology hayi bekafuni ukwenza into ukujwayela nje ngisho momthole typer hayi kungahleka lapho ke nomthabelo sesithi yena ayi bengafuna ukuthi yabona nje motor akwenza i-report ayi ya Bonga i-report ufunda phela nakwabanye ukuthi i-report yenza kanjani athi sorry report manje ngizofunda angafundi kuze ngoba sekugcineni engafuni ukungena ku WhatsApp kube ngekho ku WhatsApp uBonga
makunento esiyikhulumayo egroupini safaka ku WhatsApp kufuneka ngizimfonele eceleni wemnumzana ubonile ukuthi wani egroupini kuthi wani futhi manje ngimtshele indaba ungafuna ukujoyina WhatsApp hayi ngizojoyina kuze ngoba sekugcineni nakase awujoyina so kodwa nje ngaloba lokho cha ukuthi uzosebenza kahle kakhulu nayo sithi ke kusisithembi nomndeni abaduduzeke nabo zakwethu ophumeza no Priscilla omakhosi othamsanqa ade besebenza naye kwa education sithi ke abaduduzeke nabo bonke ozakwethu abakhona ku SABC abaduduzeke ukuhamba kabonga ngendlela sisume ngayo sonke samangala kakhulu ukuthi hayibo lo muntu ebesinayo izola kasekhe emhlabeni ngiyabonga kakhulu. Siyabonga msindazwe ngicela isikhulumi somndeni uma sesikhona sesikhona yebo ngizocela ukuthi siphakamise sona ngizosisho kahle igama mase siseduzane ngesikhathi ke ekhuluma uNkoni la usho nje izinto eziningi ukuthi nje ubuwa ngoba ethayipisa wenkukhu idla umbila futhi ngalambili kusho ukuthi ke kodwa umuntu uba neziphiwo zakhe ukuthi uzoba good kuphi into nje isho uNkoni ebalekile uba ungayibegcibeshesha ukuxolisa ubonga nje usathi uyaqala nje ukuthi ufuna ukumsola avela azi ukuthi wonile axolisa useza bese yasimile bese kuvela iyaphela kanjalo indaba futhi siyambonga ukuthi usupport iSundowns ubonga ngokuba isupporta lezi ihlobo yayenze zamathambo ngabe besifa ukuchonyela manje ubonga ubengachoni siyabonga bekusebenzela kamnandi sikhunjuzwe uye nje ukuthi athi hayi mayibona umuntu odlalela iChiefs le yamike mayibona umuntu odlalela iChiefs asho ukuthi uyadlala leyo mfana umbone ukuthi ibhola libuka nje ngokuphelele holistically kulungile ngiyacela ukuthi siqhubeke nohlelo sizocela ke ukuthi ukube angisaboni la debhale khona usisi kulungile Ntamane umnumzana Ntamane ozokhulumela abangani bakabonga ngicela ke simphakamise angizwe nokuthi sengithe abangani kulungile mhlawumbe lento ukubanga ukungani ukhulumela umndeni namhla Nkosi siyamangala uma sibheka Sanibonani. Ngibingelele nonke to the leadership of uKhozi abangani nehlobo nama colleagues kaBonga. Ngizokhuluma on behalf of ama families uBonga abekade related nawo uyifamily yaka Ndaba, ifamily yaka Mkhize nefamily yaka Mhlongo. Ngizothi on behalf of all the families we are extremely saddened and pained by ukudlula kwaBonga emhlabeni ngendlela asishiye ngayo. uBonga he was a father, a husband, a brother and a son. uBonga njengoba sekukhulunywe kakhulu from Tuesday nanamhlanje kusenjalo simazi sonke as umuntu obekade humble. He was cheerful and peaceful and ubekade a source of strength and support for bonke abantu abahlukile from different walks of life depending ekutheni benazana kanjani across education, sports and other social circles. uBonga was loved deeply by us as a family yakhe. Sizohlezi simthanda and sizohlezi simkhumbula. On behalf of the families, we want to take this opportunity to sincerely thank you for enabling him to live his dedication and purpose to serve others and to follow his passion for education through you. We are moved and we are comforted by your remembrance of him through this memorial, as it goes to show that he was loved and a valued member of your organization. As it is common in some work environments, we wish to ask ukuthi uma ngabe kube khona la kuba khona other personal or professional disagreements, siyacela sixole sidlulise nendlela yakhe emkhanyeni. Siyabonga kakhulu for honoring ilegacy kaBonga and the role that he played within your organization. Siyabonga for supporting his contributions and taking care of him throughout the years until his very last day. As a family, this brings us peace and it heals inhliziyo zethu.
May you find eternal peace, Bonga. Siyabonga. Siyabonga kakhulu ku Mr Ntamane okhulumele umndeni. Izizathu esidalithangene la ngaphezudlwana ingoba uma nimbone ngasekho kunesimo esiphuthumayo esimbambile. Ngicela ukuqhubeka ke ngiye kukhulumela oproducer empeleni babili oproducer ofanele bakhuluma ba education usisiphumeza uhlabisa kanye no Mrs Priscilla wakadlamini. Ngibona uphumeza ukhona ngazi Mrs Priscilla usekhona. Ngiyazi ukuthi amawesela acula. Benjalo. Oh, okay. Kulungile ngicela simbize ivoice ingekho. Ngibingelela ubaba mfundisi uZulu, ubaba mfundisi Simelane, ngibingelele umphathi stage, ngibingelele bonke ozabethu ababadala abanye abakhona la ababekhona before us, abanye safica bekhona kodwa bangasekho la nathi. Ngiphinde ngibingelele bamjilo honored ukuthi ukhona, ngiyabazi ubuhlobo bakho noBonga. Ngiphinde ngibingelele umndeni kaBonga wonke ngokuhlukana kawo bese ngibingelele uzakwethu bonke base SABC. Jesus. Angazi ngiqale ngakuphi ukukhuluma ngoBonga because mhlambe namhlanje mangiqala ukukholwa kahle ukuthi uBonga is no more. Ngiyile kwi-funeral yakhe ngabuya ngakakholwa. But namhlanje ngiyakufila so kunzinyana besike washoko umphathi wethu unje uBaba Mdletshe ukuthi uBonga uqale ufika la ekhaya ngo2003. I remember I met uBonga ngo2003 ngoApril 1. Sifika la emsakazweni we3 mina uyena uPriscilla samukelwa uDlokovu noSisiviki. uSisiviki ngaleso sikhathi uyena usina producer wa education. Masifika abasibingelelani look at the sky uyithulele nje oloku isimayela kancane thina la noPriscilla uzoyisebenzela nabantu besifazana abathathu uyena kuphela umuntu wesilisa sifakwe officeini esasifakwe kulona ngikhumbula hlala duze kweoffice kaMphathi station ngaleso sikhathi babunzimani. Masifika sifika khona uMamlisi la eofficeini. Mamlisi sithanda ukukhula kancane sizohlala naye uMamlisi somjoyina weka marketing ngaleso sikhathi uMamlisi singene ke sihlaleni sonke. Baqala ubuhlobo bethu saqala sabomndeni. Wabuka ubhutang naye ilast born phela umfana ekhaya uzana amantombazana ngo4. Ngayifaka ecathulweni ngamfowethu omncane ngizosebenza noBonga. uBonga at least imdadlana nginami ngonyaka owodwa. So he's my brother, ngusisi. Sahlala nje ngibuka le environment alomuntu wesilisa osebenza nabantu besifazane, and I wanted to see ukuthi ngempela uzokhupha kanjani because abantu besifazane siyaxoxa la kuyaxoxa kozini ekwaxoxa sathi masifike ukufundisa uZulu abaso likhama ngayoqala kwathiwa uninganyane ezilenda kanje nina nzomba seniyidudla la ekhaya nisazokhuluphana wena mfanyana uzoba nomkhaba uzobona sibonga mina ngeke ngikhuluphale ngiyajima mina. That was gay ukuhlala noBonga. Sisebenzile noBonga. What I can say about uBonga izinto engayinothisa mangiqala ngihlangana naye. Nganothisa ukuthi this man is a gentleman. Ngaphinde nganothisa ukuthi uBonga he is a peacemaker. Ngaphinde nganothisa uBonga ukuthi he is caring and loving. Ngaphinde nganothisa ukuthi uBonga elegant nje.
Ngizokusho lokho ukuthi masiza la ekhaya the way we dress semsakazweni vele uma usaqala uyosebenza uqala uba formalanyana kancane bese uyabona ukuthi kanti yaqoka nelegini yaqokeka nani. I remember one day usisi wami efika la ekhaya ezongibona, she was a teacher. Mayefika uhleli la efoya ngiqhamuke ngiqoka ilegini niteku nani kangisenganyana. Into angithethisayo yona Phumeza qoqa nje emsebenzini in but ubonga there will be no time la uzombona khona mayefika emsebenzini efollowisha the trend yokuthi you can dress it anyhow. Uzofika eqoke kahle ubongo elegant noma ufaka ijini he's so elegant, isicathulo sakhe ibhande lakhe and everything uyayithanda lo muntu. What else I noticed ngobonga ukuthi ubonga he was very very kind. Ubonga he was so kind. Ubonga he was a driver. He can drive Ubonga love moto futhi mase drive driver wena etathanda ukuyisha seyikahleni bani bakithi hawu kahle Phumeza ususabani manje hayi kahleni bakithi. So Ubonga he was a driver as well. What I noticed ukuthi Ubonga he was quite somebody. Kodwa kubalekile but he was opened. Ubonga wayevulelekile lokuthula kwakhe uma usuhleli nawo uzobona ukuthi uthule kodwa uvulelekile. So lapho bengisaza manje ukuchaza Ubonga ukuthi ube inhlobo enjani yomuntu ngiqala ukumbona into engayinothisa ngaqhubeka ngahlala noBonga hlalileke sifika la ekhaya bihlala from 8 to 4 ngihlalile noBonga. Ubonga he was coming from umndeni omncane wakhula ekhuliswa uma wakhe yedwa kubo. Kodwa indlela debehave ngayo bengabhekisa kwengane ezalwe yodwa. Njoba bengengasho ukuthi Ubonga he was so caring. Ubonga ubefika ne-lunch esiphathele sonke la e-ofisini nabomamlizi nani. Hayi nginiphathele ushilo uyahlupha uvela nginika isikhaftini. Hey nale sikhaftini siningi ngempela uyabona ukuthi ngempela umamshilo usenzenzela thina sonke. Sidle ngempela ke. Umama Ubonga ufike emsebenzini wathola umama ke kuthiwa emsebenzini awubabiza abantu ngoma but Ubonga will call people at work aboma Mam Lady D, Mam Vicky, Mam Lizzy, Mam Ubani. Ubonga benendlela yakho ukubiza abantu sithandwa sami siswami ubengakubizi nje ngegama lakho ubekupha le title asikubiza ngayo uzubone ukuthi upbringing yakhe it was cool and wayevumela walalela khombisa ukuthi ulalelile. Ngizosuka kwi-personality yakhe ngene emsebenzini sisebenza noBonga ke manje. Abanye abantu bebathi ukuba uproducer education is very easy. I always say it is not, because awusebenzi ngumsakazi kuphela usebenza nangabantu bangaphandle. I-content yakho umoya yakho afana yakhe ucabanga nomunye umuntu ozoyiletha la. Ubonga sisebenzile under lezo zimo enjalo. Ubonga ubenendlela yakho kwenza umngani nabantu. So ama-guest besingawesweli because uthi Bonga mhlawumbe ngo-last minute ukhansela i-guest Bonga manje kubantu bakho inakholeka sisiwambala lolo abuye nomuntu manje. So bekusebenzeka kamnandi noBonga. Ubonga ubengawenza umsebenzi wakho umphathi wethu engazi ukuthi usetshenzelwe uBonga engazi ukuthi awukho emsebenzini ukhulume naye wamtshela ukuthi hey Bonga ngistakile la. Ubonga will do wonke umsebenzi wakho without ukuthi nje akubengela umsindo akafuni lutho kuwena uzowenza bese yakufonela ngaphezulu sisiwami right la ukhona unjani umndeni wakho hayi si right body konke right. So ukusebenza noBonga bekumnandi kakhulu. I don't even know ukuthi kufanele ngithini kulo 21 years engihlale noBonga. Sithe mahlangana safica ukuthi sithanda sports. Mangifika emsebenzini ngijahila sikabi nemoto sihambela ngiphethe isikhwama mangiphuma la e-office ngihoyi park netball. How sisiwami na uthi yes. Safika kudlalwa isoccer la ekhaya kakhulu babophela inetball sicishe iyafa. Angi-encourage bafuna amantombazana avula i-team netball sohambani sonke and I did that. Yaqala i-team I remember nje kwaku-2017 or 7 phela ngisakhumbula ngiya-organize amantombazana nama-sports aka-SABC eNorthwest. Organize le team yethu yena usho ukuthi yakhe abafana izowina futhi izobuya nayo le trophy. Hayi yona Phumeza yakho ngathi khona ama-hips khona ubala ngekhona no-Belinda no-coach hayi ngiyi nomfundisi wemlekelela ke kuloko athi nje ngoba khona no-coach no-Belinda nezidudla nabanjani. And then we went to Northwest.
Oh, khona no Mam Vicky. No Mam Vicky. Ngeke. Okay, fine. We went to Northwest. Ubonga he was our supporter ngalendlela. Ubese bedlala ngala gijima buyi. And apparently sabuya nayo trophy su number 1 ngale bhulu. Sibashaye boko SABC. Bona ezisokhala ekhaya babuya bephethe number 2. Sihle ukuthi siba vice versa bonga le athayi sisiba hayi. Alright, ngiyajabula futhi siswini sonke. So sihambile nobonga le yama games. Masamba ama games nobonga I have a brother. Last Makona, I know I've got somebody that will buy lunch for me. Siswamo Lili, Siswamo right, he will bring this lunch to Bonga, and then I will enjoy this lunch in Bonga. As Hamanabo, they know very well, Siatonana Langi, Amtona, in Yankokela, in Wabachella, so it was like, if friendship is Nayo, Wamnandi, oh, like I show you, Uzi, Olundi, yes, we're so surprised, Olundi, we're so surprised. Edandi because ubonga mina ngihle ngithi anti-social abengahlanji nabantu kwala sifika la bisamba kakhulu iGoli nobonga ama workshops eGoli ubonga ngisho sifike eGoli sinamanye ama SABCs ama regions ubonga will do workshop emephuma workshop yile endlini yakho uyayilalela nizombona ngisapha akazi ukugeja ukudla shema ubonga uzombona usezodla usiyaphuma futhi uphethe drink yakhe usoyilalela ukuthi kusale kwenzakalani kwathini nigibela ngakusasa ibhanoyi ukuthi ngaze ngakhathale ngaze ngaphathwa ikhanda niyalunga phumeza hey niyalunga so nje kuzoba njalo I remember at one stage ngelanga siphuma bengicabanga nendaba eyubonga kodwa siphuma kwi workshop in Joburg sifike iflight yethu ibe delayed about 2 hours sibukele economy ngenhlanhla ke kwesima ukuthi iflight i-delayed ezinkulu inkampani nizohlala kwi-business class hayi nangempela ke masithola ama-tickets a-business class athubona kwamnandi siyosula izandla ngamanzi awoma okay singene isuka iflight imiqala nje iflight ihamba after 2 hours ingabi rafu kanje ibe rafu umuntu uyahayisa ngihleli nesithubonga ngibambelele kuyena bonga asibonge phumeza ukahle ukufa masefile manje ngoba kufikile vele lento umuwa uzowungaboni futhi ingcono basofa hleli business class that was kind of ubonga ngimbona uzama ukungikama down mangimbuka ngiyambona naye uthukile semasilenda la kwakuse selapha eMlazi masilenda lapha yanesiphingo asibonge isicishe safa so bese ngiyabona ukuthi he was trying to comfort me he was playing a role about ubhuti nokuba umuntu wesilisa ukuthi ngikaze akhale ikona umuntu wesifazane. So in all engizokusho boza bethi silahlekelwe bekumnandi ukusebenza nobonga ubuthanda umsebenzi wakhe he was a brother he was noma yini ongayicabanga isimali sakhe yonke into ubonga nje leshiyo ubeyiyona engizokusho ubonga ngeke ngavelelwa umshophanyana last year ngangabikho December wonke ehlalelo ke ngifonela ke ngisemakhaya ngangitholi ngithi sengibuyile angifonele futhi angithole hawu ubuyile yebo unjani sis right angangibuzi namhlanje ukuthi bayaphila ekhaya unjani umndeni angalisho le lanto ubonga always say that ngitholela athi ngifuna ukubona sihlangane neSABC nakhe kusasa sizohlangana la mangifika ngibingelele futhi I think ithembi lo mazi asho ubonga ngizofuna ukubhekisa kona manje ngaleso sikhathi washo kumina mayefika house wami right ngithi right athi namhlanje ngenze kubuza ukuthi banjani ekhaya futhi ngenze kubuso njani uthulani ngesimo saziyo kodwa ke okungijabulisayo sesami ngifuna ukutshela khona ukuthi ngoba wena uyakholwa uyamthanda uNkulunkulu qhubeka umthande njalo lo magama asho mina asho ubonga kumina ngesimo ngaleso sikhathi engangibhekene naso ngithanda lo mazi namhlanje kwadlulisela kuwena ukuthi ngoba uyakholwa impilo izoqhubeka and ubonga wayekholelwa kulokho for the fact ukuthi wazamtshela wona ngalo mazisi situtu Thembi siyazana it was into ehlekisayo ukuthi masihambile uThulane mengangithola uzofonela ubonga hence ubonga inamba kaThulane uThembi bengamtholi ubonga sihambile uzofonela mina hence ngine number kaThembi so vice versa yayinjalo dadewethu ayasibambeni nje ngiyabonga abakhethwa bengeniswa ekhaya ngothi
Ngiyabonga sisiphumeza. Ngicela sithi ukuhlabelela kancane abaculi mase bekhona baba indicate baba umthabela. Ukhona yedwa ngimbonile. Ngiyathemba baba umthabela uzongitshela uzokwenzakalani mayelana nohlangothi labaculi. Kodwa ngisacela ke sithi ukusukuma nje. Ngoba thina sifundile ukuthi hey kanti uNkulunkulu akasifundisa ukubala insuku zethu. Mawucabanga ukuthi mhlawumbe uyothola ithuba lokubikezela ngenzeka lingafiki. Ngoba ukuhamba kaBonga kufanele nesikhali wafana nengozi. Akukho ukugula ukuthi sithi ake siyobona. Ake siyinikele nje nathi. Sibe abantu abakulungela ukuthi uma kufika ukufa kuyofika siready. Ngiyabonga bambokazi ngiyakubona. Sebebuthwa Njengamanje ngethula umnomzane uLwazi Mthabela ongomunye wabaphathi la emsakazweni uKhozi FM. Ngifisa nje ukukunika ithuba nawe ushamaza amafishane ngobonga udlulisa umbiko wakho nje emndenini nehlobo. Siyabonga kakhulu. Ya namhlanje kusuku ya kahle kahle lamaviki amabili adlule angazi ukuthi ngabeka ngithini. Kodwa ke kulesibili last week before sizothola umyalezo ngolesithathu ukuthi uBonga sesishiyile. Sasihleli naye phezulu uBonga officeini sikhuluma indaba yamathikithi ebhola kwakuzodlala I think amaZulu neChippa United. Wayesethi hayi awenza awungipha amathikithi lapha u4 ngavela ngamnika 10 mina. Kodwa ke besifisa nje ukudlulisa emndenini ukuthi sithi dudu impela ngempela ifilimu nyama leli elisibhekile lisikhavile sonke siwumndeni woKhozi FM nabo futhi siyafisa ukuthi selingadlula manje siqhubeke nempilo siphile. Bekusebenzekile ngempela nale yansizwa insizwa ngempela njengoba kade beyichaza ke bonke insizwa ebihlala ismile ehlezi clean shaya ithakhini engasuku ngiphansi nensizwa ke beyuthanda umsebenzi wayo. So kithi nje nakuba nokoza kwethu emsakazweni uKhozi sithi nje bafowethu hayi dudu nakunina insizwa impela ibekile induku ebandla. Siyabonga kakhulu. Sanibonani. Ngiyanibingelela egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Igama ngumondli wakanyoka. Ngisebenza nonkosikazi kaMfowethu uBonga. Ngingaphansi kwakhe ngiphethe oyena. La sitokoza khona. Emshini. Ngizokhuluma nje kancane angizoba mude kakhulu ngoba khona into ethanda ukuvuka ngisacela amanzi nje ngithi ukuphuza. Okay, sengiright. Kahle kahle umngani wami usisithembi. Umphathi wami. Thina ke sinomphathi osiphethe emsebenzini esikwazi ukukhuluma naye. Okwaziyo nanokuthi ekuthengele noma ngabe yini ufuna ukuyisebenzisa ngaleso sikhathi. Sinalo relationship enjalo. Ngi-introduce usisithembi uBonga. Not ukuthi wangi-introduce ngokuthi ethi Bonga nami umondli ngisebenza naye ibani nabangani. Siba abangani noBonga spiritually. Ngendlela eyona ububhuti kumina eyikho konke
futhi ngifisa ukufakaza ngoba kade ngitshena abanye ozakwethu engihamba nabo laphayana ukuthi uBonga ubengenawo uWhatsApp kwasiwakhuluma ubaba uMdletshe ubhuti Mandla wathi hayi bengenawo uWhatsApp bengenawo nhlobo WhatsApp uBonga ube umuntu onothando clean uyazi uBonga indlela beclean ngayo kungazi ukuthi ena akahlala naye impukane indlela beclean ngayo ngendlela beyithanda ngayo at one stage khona la ngangafika khona emsebenzini ngigqoka i-dirty jean angazi noma system uzokhumbula yini wavela wangibizela eceleni wathi hayi ungcolile-ke mhlobo namhlanje ungcolile ngaze ngaya kuyena ngathi no hayi bo mhlobo i-dirty jean le ngigqokile ngoba ebona indlela abayiyona ekhaya indlela clean ngayo yabo so umfowethu uBonga ngiphinde futhi ngifakazele egameni lokuthi ena ube negama lakhe akuqamba lona mina igama lami engaqanje ubhuti Bonga bekundli bengangibizi nje ngomuntu wethu kundli ndindli ukuthi nokuthi into eyokugcina ayishilo kumina ubhuti Bonga sibonane naye ngolosibili wezolanda usithembe emsebenzini sahlala about mhlambe kwaphela mhlambe 30 minutes xoxa nje kodwa into ayishilo and mase kubuya yonke lento ngiyabona amasayini ukuthi okuthi khona lezi zinto lokho lezisho sasezi ukuthi nginganakekile esikade nisho ukuthi ngibeke nihambe naye khona wagcina sehlala nani yabo umuntu obengajwayele ukuhlala kakhulu nabantu kodwa saxoxa nje kakhulu wazwa ngithi Mondli ayikho into ebalekile njengalokuthanda umndeni wakho Mondli ingane zami ngiyazithanda amazwi angitshena wona wathi ingane zami ngiyazithanda iba indoda Mondli iba indoda clean basathi Bonga yazi ngana mina ngiyayizwa yonke lento le ungacabanga kodwa uthi ngu17 akavehleka lapho wahleka kwasiqhamuka usithemba wafika bahamba bese kuzothi ngakusasa okusho ukuthi sisemsebenzini ke as usual se-office nabafowethu nje siyasebenza and akukho ayede ngibikele khona mhlawumbe ukugula ukuthi mhlawumbe khona legula khona wengakazi izentshele ngoba mina bengeke ngimtshele ukuthi yazi nomkhuhlane futhi unosithembe efika emtshele ekhathi uMondlaza akaphilile evele ngifonela ethi wena Ndlingi hleze ukuthi hamba sasambe sokhahlela ibhola njalo sasambe sokhahlela ibhola sijime uzoba strong okuthi mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe akangitshelanga ngoba ngangizosengizothi mina hawu nawe usuyagula uhleze usho kumina ngami yokhahlela ibhola ugula kanjani wena ngoba ufit ube fit okay ke mase uthi ngaloko ngolesithathu sengithi ngiyakhona lapha eCasual ngiyomlekelela usithembe efika naye hayi ngibafika eCasual abakafike ngithatha ucingo ngifone sisene kuphi mphathi ethi hayi siyangena egate-ini bengene ngangempela egate-ini ngimile eCasualty bangcwele angazi manje usithembe eCasualty hayi ngihambe ngiyakhona emotweni like nje ngithi ngiyovula isicabha kathi ngizokwazi ukuthi ngimlekelele phela ekwazi ukuthi engene ehlombe lami mhlambe sambeke yabo mangithi ngibamba isicabha nje kwabanzima kakhulu angazi into engayibonayo laphayana phuthuma kusithembi naye ke lapha phuma yobizwa odokotela ngazama ngithi ngiyambamba ngabona hayi kungaphezulu kwami uyangisinda manje cela abantu sambamba samfaka istretching futhi uNkulunkulu sembizile mina ngikaze even ngisho emndenini wami ngingaka nje ubhuti Bonga even icathulo amasedlese akagqokile I'm the one wamkhumula ngoba esedeclareliwe ukuthi akasekho ngacela bengiqubulise ngamkhipha ibhandi ngamkhipha ibhandi ngambamba ngesandla ngamkhipha iwash fakusande phakathini ngakhipha iselfoni so nje ubuhlungu kodwa ke ntanda kaNkulunkulu mayenziwe ayikho into engenzeka bese kuyisikhathi sakhe ngiyacela bhuti Mandla ngiyabona mhlawumbe awusangiboni ngiyazi wangicela ngisomfanele omncanyana ngisebenza ngale Mare Square Pharmacy nabo ubhuti lakhe la bayangazi usengibonile ubhuti lakhe ngisomfana omncane ngisenze Pine Town imina lo mfana loyo
Mphathi wami ubekuthanda ukubonga kakhulu. Ngibe umfowabo nami ngendlela uNkulunkulu ahlele ngayo. Ngiyacela ubhuti bami ade nisebenza nabo la ka-SABC nabo othisha abanye. Ngizocela ukuthi silekeleleni sonke kumhleki. Lo mfana sekhulile manje. Kodwa ukhule kabuhlungu. Ngiyacela ukuthi nibe khona duzane nje. Nilekelele ndlela kangayi ngiyabonga. Siyabonga bhuti. Kunengoma ke yasewesili ethi unabantu bakho Thixo. Noma bengena emfuleni ungena nabo. Sinxusa yena nje. Ongakushongo nje mhlambe ukuthi ubuthi mamshayela ucinga athi bhuti. Ubesho njalo ubonga athi uma ukhuluma nathi. Bhuti. Yabo bese siqhubeka ke lapho. Kubuhlungu ukuvalelisa umuntu obemnandi njengobonga. Inhlaka ezehlukene ziyakhala ngaye. Kodwa ngiyakhumbula ukuhamba ubaba emhlabeni. Ngicasuke kakhulu ngicasula ukuthi angiyitholanga opportunity yokumbonga. Nezinto angenzele zona ngisakhula. Ngase ngithi uNkulunkulu umthathelane ngingakaboni. Kodwa ngase ngithatha nje isinqumo esisodwa ukuthi ngizohlala la ehleli khona kuba umfundisi. Ngikholwe ngenzele ukuthola iopportunity ukuthi mhlazane kuvukwa. Ngithi ngiyombona siyoba naye. Ngoba kube sokuyimpilo eternal lapho akufani nempilo yesikhashana. Uthi umfundisi umbatha ngiyilanga eshumayela athi niyazi ukuthi umuntu uma egula noma ningakhuleka avuke usuke ezogcina ahambe futhi. Athi ngisho abantu abavuswa uJesu besaphila abasekho oLazaro kodwa wabavusa uJesu. Ngoba umpostoli Pawule uthi lempilo yapha nganeno ifana nokuthi sisemadokodweni. Ithende lifakwa ngesikhashana noma ngabe kuselindela makuphela ama mentions akho la kufanele uye khona. Ubusuyahamba usuya kwemenshini ukujabulele. Abantu abaphila kulomzimba makufika ukufa bafana nabantu abanjalo ukuthi baphuma kuleli dokodo. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 akhuluma ngalo. Bayongena kodwa emakhaya angona phakade angasena kulamba angasena lutho. Kodwa futhi ukukhala makuthi sikhale sizokhala ngoba siwakhile ubuhlobo naye. Futhi akukhona ukuthi asikholwa mangabe sikhala. Ngoba noJesu noma kufika umlayezo ukuthi umngane wakhe akasekho wakhala. Bese ngobani thina? Ngicela umfowethu kuMalusi Mbokazi eze ngaphambili. Emva kwalokho ngicela ukuthi sobe sesibona kumlayezo kaMam Lady D njengoba ke ethatha umsebenzi engekho namhlanje. Angizokuhlabelela ke bhuti engaze kuthiwe ngiyakudlula lokho. Ngiyabingelela abazalwane. Hallelujah. Ngoba engathi le mic ayiphazanyiswa. Ngizocela ningiphenye mayikhona abazalwane. Ngizwisa nami ukungala umnandi. Umnandi bazalwane kuma kuleshayisi. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Okwethu nje bazalwane ukuhlabelela siduduza umndeni. Amen. Singahlali mase siyabukisa thina. Asithina sibeni abantu abazopha umndeni amandla. Masingahlupheka. Okomzuzwana. No musathane eqondusikwinya. Sibonga ukwazi ukuthi uJesu ungumeli uyasinxusela imihla ngemihla noma singahlupheka omzuzwana noma usathane eqondusikwinya
wasifela thina
Kulungile siya kwi video esobona khona umlayezo kaMama uDudu Khoza. Ngicela ukuthi uJumbo uma iqeda nje uMamkhoza ebesela ngaphambili emva kwalokho sobe sesiya enkonzweni. Ngiyakholwa ngokuphambulawulwa ke abaphathi bami. Kodwa ngizocela ukuthi ngazivule nje isikhala uma iqeda ivideo mphathi ubusula ngaphambili uzosishayela ushaye naleya ngoma. Angithathi lethuba ngibingelele bonke abakhona la abazosingatha abasinika imfudumalo usukwini olufana nalolu lapho sonke silahlekelwe umndeni wakandaba abakhoze FM ekuthuthukeni la sisebenza khona omakhelwane abadlala nayo ibhola abalandeli bebhola futhi ephinde bomlandeli webhola njengoba ngeke ngisho ngithi awamadoda sithi mina naphezulu Sundowns into ebithandwa ubonga bengcina nonke nimlandelela ngoba umuntu wabantu nimazi ukuthi inhliziyo yakhe ikuphi la ikhona. Angizukhuluma ngani kakhulu ngizokhuluma ngoShila umuntu ngempela owathola naye ingane uzinyebulala ubonga wamthatha ubonga umakho wamletha ngaphakathi kuthina kujabula ujule wagcina umndeni wethu sagcina sesikhuluma naye sekhona ngisho uhlelo esilenza naye masithi Johnson and Johnson wafudumala kwanobonga ngala kwanomama wakhe angazi ngizoqalaphi kodwa engingakusho ngithi ngimdendelile ubonga wakhula wafika emncanyana kujabula ujule okuthe makufika isikhathi ekufanele adlulele kwenye indawo hamba bonga uyoproducer ubongi igumbi ngoba usegoli kwamnandi kwanjeyana hamba gcokama insizwa enenhlanzeko eyisimanga isicathulo sakho ukuyibona ngale nakusona ngithi kodwa bonga uma uhlanzeka kangakathiwani kodwa bonga uma usithanda kangaka isibone sakho ufundisa kusona kodwa bonga uma ungena entshika kangaka education usebenza nophumeza nabanye bahulumeni besebenza nabo bungeke uze umuntu wahulumeni ethi lo yaproducer ungiphathe kabi wahamba samdedela wa education awubonga akekho belindele kunaloko besilindele ukuthi wena uzokwenza konke okudinga kwenziwe kuthina khumbula ilanga ngaze ngalikhipha ijezi lebhola ethi sidlala ibhola sidlalela ukhozi impela singabantu lathi nenandi ijezi yethi nje bonga kodwa lento iyona ukhozi oluthanda inhliziyo yakho yonke ngime no bakhona bangakwazi ukunyakaza ngoba sisenkonzweni. What
kakhulu. Ehlulwa lutho Jesu akahluleki akahlulwa
sanibonani oh kanti nikhona sengiyanizwa hey siqemeke enkulu ingozi engeqiwa ntwala sisho njalo isiZulu mangibingelele umphathi wokhozi hey ngiyakhalela ngezinto ezenzakalayo sesifike kaningi siphindelela kodwa ke uNkulunkulu akaphikiswa ngomane siyabingelela kophumeza noPriscilla ngiyanikhumbula nifika nobathathu kangithandela ukuyigconela nina lihambe nithuthuzela ubonge ithulele ngamkhonza kakhulu ubonga futhi ubonga ke uma wakhe nami ngamjoya okwenza ukuthi ngijwayele futhi ubonga uma wakhe owayaziwa kakhulu uViki babehlala bexoxa lapha nami ngaze ngamjwayela kangangoba washo wathi awu nize ningibhekele indodana yami eshosini uViki ngakho ke umsebenzi omkhulu ebengiwenza bekubheka ubonga bengubheka ngempela yakhe ngimtshela futhi ukuthi hey umsebenzi engani wawona lo angikwazi ukungawenzi kangangoba emasontweni amathathu edlule ngafuna ekhaya inombolo yakhe ngathi awu kwasho ukuthi ngilahlekelwe lolu ucingo olanga ngalifuna ngalithola ngamshayela ngathi ukhumbule njalo ukuthi kwathiwa ngokubheka ngangibuza ukuthi unjani umbuzo oqala zinjani ingane athi hayi ngithi uyiphethe kahle athi uyiphethe kahle ngithi hayi ngangcono kusho zona kufanele abe nje ngithi umkakho uyaphila athi hayi uyaphila ngimbheke emehlweni ngithi oh akangcono ngibuza yena ukuthi umphethe kahle yini bese yayihlekela nje ubonga awusekushiyo omunye umuntu nje engake ngomkhalela ngathi hayi ungabothanda iSundowns abone ehliyashawa akukhulunywa lutho ngayo wena ufanelwe iChiefs ngabe ngithi ke woza kimi manje hayi nami usuthu liyayishayelwa nje kodwa wena ufanele ngabe ufavor Chiefs awathi uyithandela iSundowns kwahamba ngambongela ngathi awakhetha kahle iSundowns yona impela iChiefs yangazi ke noma nayo khona ngizwa ukukhalwa ngayo labadlali bayo hey ngesho lutho bakunjilo ngiyajabula ukuthi ukhona kube ngathi akwenzakalanga lutho olubi uma ngibona nina uNkulunkulu uyasithanda bomwelase angazi noma niyasazi leso sithakazelo ukuthi nina ngomwelase ngithi hayi uNkulunkulu engathanganezela okuhle kulolu suku nimbonge uNkulunkulu nikhumbule ukuthi naba nobonga ngiyabonga ukhosini ukuthi lihlele lenkonzo ngoba abanye bethu bebengeke bedlule kahle yabonga ngoba ngibekhona nicula kanje awuyishaya keyboard wena uyishaya ikhulumisi nothumbu bacula kamnandi nomalusi ngumlalelo omkhulu wabo iningi gospel kodwa nginohlobo lwegospel engimthandayo yabona namhlanje lokade ngicula kanje namfaka eminyakeni eminingi edlule ngikulo ukhozi ngithi uNkulunkulu muhle nanamhla ngithi uNkulunkulu muhle bakwethu ushilu lakhe wayemthanda umama
ngazi ngamazi yabona nikhuluma ngoShila njawo ngamehla engqondo ngiyambona ethanda uThembi ethanda izingane zakhe ethanda izihlobo zakhe manje hamba kwakhe ke ngithi kusishiya nesizungu kodwa ke siyaduduzeka uma sikhumbula okuningi okuhle ngaye kodwa ke ithemba lampela libambelele kuNkulunkulu naseyithembisweni zakhe nasekuthembekeni kwakhe ithemba eliphilileyo libambelele lapho li-anchor lithini iBhayibheli lithi lihambe ihambe yebo ngubani lihambe eliphilileyo lihambe lomphefumulo lisenza sisimame noma ngabe kuvelile wazi ezinye izinto ubona uhanjelwa zihlobo ukuthi sibalibali kodwa ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu ukhona kwakusho umfana wami ubona esemncane wayangibona kushumayela enkonzweni kushonile elizweni bese ngithi uNkulunkulu ukhona kwakuthi mase kushonile bese bhekana imehle Sita mayazi. Athi uNkulunkulu khona. uNkulunkulu abantu ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu khona. Noma ngabe kunjani. Ithemba khona. Nkosi siyawukhulekela kakhulu nalomsakazo nabaphathi bawo. Kukho konke okubavelelayo. Siyabafisela ukuthi babe nawe banqobise banikeze amandla nokuhlakana bokucusha kuzo zonke lezi inselelo ngenhlobo zabo kuzo zonke lezi ivunguvungu baweze ngale ngoba wena uNkulunkulu okhona uNkulunkulu owenza izinto zenzeke sithemba wena babusise egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Lokhu okuthandwa nguwe masi asikuthandi thandisi yehla moya mhlambe kuleli sikhathi angithatha ithuba nje lokubonga kakhulukazi ukuthi nisihloniphe nami mangiphethe uhlelo sikwazi ukuthi sibambisane indlela sibambisane ngayo ngasibheke ekugcineni kohlelo lwethu umfundisi siyabonga kube management ukuthi nisebenzise umfundisi wayemazi kakhulu bonga athi wabonga ubonga bese sondela athi kahle umfundisi umfundisi ubethi maye wabona into wrong yakho nje bese linda kube khona abantu bese kubuza ngayo ukuthi njalo cha ngisho lutho bengisho nje
Siyabonga kakhulu umfundisi ukukhuluma ngendaba yethemba vele siphila ngalokho ukukholwa kwethu kubambelene ethembeni esinalo. Ngicela ukuthi ngiphakamise umphathi wokhoze FM uMr Sibonga Ingcobo kube uyena ozoba isikhulumi sokugcina namhlanje. Ngiyabonga ngiyathemba ukuthi usiyosala usichitha futhi mase usichitha amapholo. Uthi hayi seningahamba manje. Asazi ke kodwa ukuthi uzothini. Ngicela simphakamise. Ngibonga kakhulu Mphazima, ngibingelele kakhulu kuwena program director, ngibingelele kubefundisi uMageba nawe Simelane. Ngibingelele kakhulu umndeni wakaNdaba, ngibingelele nozakwethu be-SABC nabokhoze FM. Okwami kuncane kakhulu ukuzobonga. Angiqale nje ngokubonga wonke umuntu oyekaseseke mekunesikhathi esikanjena. Amandla sayadinga ukuthi siqiniswe. So siyabonga kakhulu ngokuthi neseseke nokuthi njalo uma kukhona into evelile la ekhaya eSABC khona beculi nonjinela bonke umuntu okwazi ukuthi sixhume nje namhlanje sikwazi ukuthi sibe nalomcimbi sikwazi ukuthi sizwakale iSouth Africa yonke kwisikhondla khondla nabeculi amaciko ayefike azosupporta siqinise ngoba siyazi ukuthi nomculi uyaphilisa. So nje owami ukubonga ngeke siphike khona ukuthi khona ife lemnyama esingaliqondisisi kahle kodwa into engifuna ukuyisho ukuthi leli ife lemnyama alibhekene nokhozi kuphela. Ife lemnyama nje libhekene nezwe lonke ukuthi izoqhama kakhulu la kusikhondla khondla. Izinto ezenzeka la ekhaya siqhama kakhulu ngoba sinabantu osaziwayo kakhulu. So okwethu nje ukuthi sikhulekele ukuthi leli ife lemnyama elibhekene nathi lidlule. Ayikho futhi enye indlela nokuthi sibeke umkhuleko. Namhlanje sibungaza impilo ye-gentleman sekukhulunywa kakhulu ngobonga. Inono umuntu obeyithanda ethanda na wonke umuntu wahlangana naye. Ubonga unalesi smile engathi sivele enhlizweni. Umuntu uyakwazi ukuthi asmile kunganyakazi lutho unganyakazi mehlo unganyakazi lutho ebusweni bakhe kodwa enzele nje ukuthi adlule kuwena kodwa ubonga ismile sakhe besine warmth ukuthi ubone ukuthi lo muntu osmileayo unothando and inhliziyo yakhe imhlophe and inenhliziyo enhle nomoya omuhle futhi. Ismile engicina ukusibona about 2 weeks ago. Sesisebenza ngezinye indlela manje selogwaba neCovid abanye sebesebenzele ekhaya mhlawumbe uvela kabili ngeviki nami ngisebenzele ekhaya kakhulu. So ngahlangana naye ePassage futhi ngamjabulela nje naye wangijabulela ngisho ukuthi eyikade sagcinana wangibingelela ngalesi smile lesi esisaziwe sonke sathi ukuncokola kancane kanti angazi ukuthi useyangivalelisa. Bengakulindele sonke besingakulindele lokho kwenzekile. Silahlekelwa kakhulu siwumsakazo. Ngiyazi nani nilahlekelwe kakhulu kaNdaba. Kodwa mesikhuluma ngomsakazo sikhuluma ngomndeni o-include nomndeni wenu wakaNdaba. So ngithanda ukuthi nje kakhulu umndeni wakaNdaba Dudu siyabuza ubuhlungu benu. Nathi silana siyi-SABC noKhoze FM silahlekelwe kakhulu. Sengathi uThixo engasiduduza sonke asilondozeni. Boza kwethu sengathi singaqhubeka sibumbane siqinisane futhi. Kuningi okusazokwenzeka nesingakwazi ukuzokwenzeka kodwa ngokuthi sibumbane sibamisane sokwazi ukuthi sibhekane nanoma yini. Okwami njengoba bengisho kubeka ukubonga kodwa nokuthi sivalelise kumfowethu ubonga sithi ngathi ngalala ngokuthula. Uhambo lakho libe luhle asikhonzele nawe phambili sikhonzele ko-Ivan Slophe usikhonzele ku-BK oWamchunu usikhonzele koMadlokovu usikhonzele koSicelo Mbokazi
usikhonzele futhi nawo Zanele Mbakazi nabanye. Ngiyabonga kakhulu. Umphathi ngithi phela uzothi ndlule ngasekhaya. Wavele wathi hayi kulungile sesihamba. Ngifisa ukubonga kakhulu sithokozile mhlambe ke noma umphathi esebongile kodwa ukubona ikakhulukazi ozakwethu abanye sebahlala uthatha umhlala phansi bephumelela bezobamsana nathi. Nabawuthathe itimeleni umhlala phansi siyababona lapha emuva. Nabawuthathe kumkhokha siyababona lapha emuva baningi nje. Siyathokoza kakhulu ukuthi uma khona okuvelile ngiyabingelela nakundosi babucele ngimbonayo. Ngiyacela ukuthi mhlambe usiwe ezela ngaphambili eze nje la eduze komndeni. Ngiyazi ukuthi khona okuqondene naye ne-TV ofanele bakukhulume. Ngicela ubusondele wena. Kumnandi ukusebenza nabantu abayingane noma ungenasikhundla mase uqinisa amehlo bayakulalela. Siyabonga kakhulu ngibona isifike ekupheleni kwenkonzo. Sizocela ukuthi siphume kodwa ngicela nje ukuthi umndeni ukusala kancane sibone ukuthi singayilungisa lento ebengimbizela yona usiwe. Mela ngabathanda bobathatha empeleni. Ngingakutshela engakuthanda kakhulu ngoPriscilla benophumeza ukufunda bephasa enyuvesi. Ubonga ngamthanda futhi ngamjwayela kakhulu ngenxa futhi kaVicky azana noma wakhe uMakabonga. Futhi uMakabonga wasinikeza umthwalo ukuthi asombhekele indodana yakhe. Ubonga hawu bengilongo ngibhekile njalo bengilongo ngibuzile ukuthi bengihlale
usho uBonga Ndaba ngoba he was full of life. Yambona umuntu obonayo ukuthi nje awukazi umcabanga ukuthi ngathi uyagula. UBonga ke ube ne role enkulu kakhulu. Kathi kuma nje ade ngicabanga ngithi amajezi onke ebhola akuyena. Uyena besiwashela amajezi masiqeda ukudlala. Uma kune game kufanele idlalwe yize bebethinta mina abantu abaningi bekufanele ngikhulume naye ngoba make wathi yena kulungile akudlalwe. Ngiyazi ukuthi noma kanjani uzofika abadlali bazoba khona sizofika esidlale. Namanje kusebhlungu kodwa siya ngokwamukela kancane manje masicabanga ukuthi kusukela ngesikhathi sizwile sihamba saya emngcwabeni nasemngcwabeni kwase ngathi khona okunye sisazokuza kodwa sithe masibona impela sesibona Scoop.